Lezi ingane ehamba zithi asiyeke umculo ngifisa ukusho ukuthi ngokuhamba kaSibali azotshela oyise beyeko nina isiZulu lesi ingane ebhala kuFacebook ithi umculo omdala akayeke umculo ayotshela uyise yeke bani ngoba sazi kakhulu angithi ngicela senze kanje ngoba thi siyethukwa sithukwa ingane esizalayo asithukwa wowethu. Wayekhuluma into enephuzu laphana ubaba uThokozani Langa. Vele lapha kuFacebook ziningi izinto ey'khulunywa abantu intsha ey'shoyo engasakhoni uku-relate nabaculi asebekhulile, kodwa banayo i-crowd or i-fan base yabantu ebalandelayo ebazi kuleya minyaka besaqala ukucula nangama-early 2000s before 2010. Thina nje asesibazi nje ubaba uThokozani Langa ngama-early 2005. Manje le genge yamanje vele especially ama-2000 ayisakhoni vele uku-relate ngandlela thize. Manje amagama ukuthi abawuyengani umculo wona athanda ukubanzinyana ukuthi uwamumathe. Phela umculo yini into abaphila ngayo abantu abawuculayo. Akukhathaleki ukuthi umdala kangakanani or usukhule kangakanani. Umculo into abayaziyo. Nabo obaba uShweni banesikhathi besendimeni baculile neHlanganani. Ngathi wasishaya isiginci kancane laphana eqhambeni ade kulo benomgqumeni iflow mfoshini wrong abantu bazongilungisa lapho. So waphinde kwaba uShwi noMtekhaya 2004 ukube ibambile kuze kube yimanje sekuShwi manje uhamba yedwa ulokhu eculile iyona into azophila ngayo. Kanti uma usukhulile iminyaka akumele uphile. Angithi i-reality show ubaba uThwalovu le interview ade yenza nobaba u-Ayanda Msweli legcine umsindo. Ubaba Ali ingaki iminyaka beyibambile basacula iyona nto ayaziyo ukuyenza, iyona nto ayaziyo ukuthi uma yenza ayenzisise. Abantu abamthandayo nabantu abathanda umculo wakhe bazoqhubeka bemdlala. Ubaba uPhuze Ekhemisi umfo kaMajazana angazi noma usacula namanje, kodwa-ke naye ucula isikhathi eside kabi. Usezokuba nabantu abakhiphayo abasizayo ukuthi abakhiphe lo msebenzi aba-assist ngokwe-experience yakhe akhulise umsebenzi wabanye abafana or lezo ntokazi lezo ey'khona ngaleso sikhathi. Ubaba uWasheli Mhlophe uhamba amazwe all over the world. Uma nithi akayeke ukucula aphile ngani? Because noma ngathi uyakuyeka ukucula kuzomele enze into e-related ekuculeni. Angeke avele ayeke just like that. Ukuthi usumdala or usuneminyaka ethize entweni akusho ukuthi awusaku-deserve ukuphila. Lapha akusikhona ebholeni lapho ukuthi umzimba usuqinile sekunjani njani awusakhoni, no. Lapha kusebenza ithande lakho, kusebenza i-voice, kusebenza isitamina ukuthi ena i-stage uhamba isikhathi esingakanani, uku-record yonke leyo nto leyo. And angeke ukuthi uzoyeka ngoba nakho sekunabantu abathi yeka. Umuntu uyoyeka ngoba sekufunayo. Kungenzeka ukuthi umuntu akasa-relate kuwe ushuni odlalwayo, kungenzeka ukuthi kuwe awusafinyeleli ngendlela, kodwa kukhona abawuthandayo abawazisayo abasafuna ukuwulalela. Basekhona obaba abadala, basekhona obhuti asebekhulile sebeqinile abasawuthandayo umculo walezi nsizwa. Manje-ke igama lokuthi abayeke into ebaphilisayo iyinkinga yona leyo. Kodwa nje sesinemibono eminingi laphana online, sekunezinto ey'ningi esiy'khulumayo nesiy'shoyo ezingezinhle kahle hle. Isiminingi nje imibono esiyibekayo laphana online. Asisawukhulisi umaskandi ngendlela e-right, sigcina sikhuluma izinto engasasidingi. Uyayibona leyo nto leyo. So uma usufika ku-age of 65 wathatha impesheni uthatha umhlalaphansi, kumele ube nendlela yokuthola i-income even if usemakhaya. That is why ubona abantu beqhubeka nokudayisa benze izinto noma sebethathile umhlalaphansi because kumele bephile. Indaba nje ilapho. Ulimi lwethu bafowethu online luyasilimaza kakhulu, siyalimala nje. Sile genge esathanda ukubuka umaskandi sibabuke bonke abantu ngendlela efanayo.
cause angazi mina yini into ekucasulayo ngumuntu uma eziculela cause ulalela lo mculi lo osuke umthanda. Ayikho into vele esuke ikuhlanganisa nalowo muntu loyo osungamthandi. Ukhetha nje iqhawe lakho nalabo bantu obakhethayo. Baningi futhi abantu abangontanga yakho abasondelene nawe ongabakhetha inqwaba. Abaculi bamaskandi ba-more than 500 abaculi bamaskandi baya kwi-1,000 futhi manje. Ugcina ungasazi ukuthi uyolalela bani uyeke bani. Bakhipha usuku nosuku, inyanga nenyanga kuhlale kuba nama-promo. Khona ongasabazi khona bayoze beyeke ukucula bengaziwa bengazazi kuzwakala ngisho ingoma eyodwa yabo. Baningi abaculi angimangali uma ngathiwa abaculi bamaskandi ba-more than 3,000 cause baningi. Khona abaculi bendawo abangaphumi ngaphandle kulowo masipala bagcina lapho. Umuntu uyayipromotha wenza yonke into akuhlangane. Baningi abaculi. So kuza kanjani-ke ukuthi ufuna ukukhethela umuntu ukuthi othize akayeke for the fact that ukuthi usamazi, usavela, usambona, kusho ukuthi lento ayenzayo usayenzisisa, usaphusha. Indaba nje ilapho-ke. Kodwa nje umuntu akakhethe lo mculi amthandayo astikhe khona, astikhe kulabo bantu laba afuna ukuhamba nabo. Manje umculo usudlala online, akuhluphi, uselekta ama-playlist owathandayo. Uma uthanda ukukhokhela ama-premium, uselekta ama-premium lawo, uyidlale lowo mculo loyo ku-Spotify, ku-Deezer, iTunes, ku-YouTube. Akekho umuntu ozokuphoqa ngenkani ukuthi dlala bani bani, uzodlala umuntu omthandayo. So akukho kahle khona ukuthi udumbeke kuthiwa yeka into ekuphilisayo, cha akukho kahle. Kodwa-ke iy'ndaba ziyaphuma uma kunemingcwabo. Uma kunezinto ey'thize bezenzela ungazazi, hhayi lapha emngcwabeni amaqhiza ayaphuma impela, kodwa akasazi ukuthi kuyoba kanjani. Bekuyilokho engifuna ukukuveza-ke. Nisakahle, ngiyabonga.